Ngiyabingelela kuona wonke umuntu obukele le video njengamanje. Nibingelelwa uMdova kaNgcobo eBergville odumule ngoma asiphelelanga. I-title ye-album ithi Ngivunywe amaphilisi. I-album imnandi yonke kodwa ngizokusikela nje uke uthi ukuzwa kancane njengale osizwile ethi Zumbalami. Enye ingoma leze ngicabanga ukuthi uzoyithokozela kakhulu bese kuba ile ethi Hlala lana. Ngoba sakhuluma savumelana mina nawe sobabili awusekushintshe manje ngoba sakhuluma savumelana mina nawe sobabili awusekushintshe manje umusunguleka malapha usazothi noma khona awanti wena wisilini uzongichitha lumusi wami ngoba yakhe indawo awu yakhe indawo iyo lena awu yakhe indawo awuthumela ama-message ku-WhatsApp naku-Facebook awukomenti i-silent partner wena. Enye yeingoma futhi ozophinda uyithokozele ethi Uzuka Wogcina okuyingoma enesitayela esesingasekho kakhulu emculweni so engicabanga ukuthi uzoyijabulela kakhulu.
wentanami thatha na usuka wogcina inkonzehle wentanami thatha na usuka wogcina inkonzehle wentanami ngifisela indlela emhlophe hamba kahle wentanami ngifisela okuhle kodwa hamba kahle sana lami ngifisela indlela emhlophe hamba kahle wentanami ngifisela okuhle kodwa hamba kahle sana lami uzawela uthi nofika leni evasitini fike wena uziphathe kahle ungakhohlwa la usuka khona fike wena uziphathe kahle ulindi emntanami oyofica wenzekala leyanda fike nawe uphethe kahle lokho kuzophumelelisa fike nawe uphethe kahle thatha na usuka ogcina inkonzehle wentanami I-album ngirekhode eDownhill Studios kuMantongomane. Engomeni eziningi ngikhuluma ngalo uthando bese ngibuye ngikhulume nangezinto ezenzakalayo emhlabeni, ngibeka ngendlela nami engibeka ngayo nangendlela engibona ngayo. I-album inengoma ezu-15 izophuma maqala nje uNovember. Amanye ama-details ngizowathola ezihamba isikhathi ukuthi kuzokwenzakala kanjani konke lokho. Kuma-instrument isigini ngiyayibambela i-lead guitar bese kuthi kuwo wonke amanye owezwayo uMantongomane osuke ebambe lapho bese kwi-leading ngibambele mina bese ezinye zey'ngoma ey'ningi ngiyayibhekhela kuzona bese kuzoba ezinye ngiyibhekha noSigiye. Ngizobonga kakhulu ubaba uHlongwane benobaba uNqoboka okuyibona abantu abangibeke la engikhona njengamanje okuyibona abantu abangidiscover ngifika ngengoma kasiphelelanga kwayibona bangifaka e-studio ukuze kube manje sisayibambe nabo. Awuzumbala ngakhethela mina Izumbala ngakhethela wena